Mina lapha erumini yami. Oh, ungangena. Yo, waze wangisika. Ngomsana. Ezicishe ngawo angazi ukuthi yini. Alright. Sengithole ngicela ungizela naso isikhwama. Oh, so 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 kahle. Sengiqedile. Isikhwama sami. Uyangena. Kaze ngashiselwa. Kusho ukuthi umuntu uvele waphiswa kakhulu. Angeke-ke kuze kube right-ke uma ngabe izoqala kanjani kanti le relationship ushiye iy'mpahla la phansi. Wo si Amakepisi lapha ezombhede. siyalo kanjani? Hawu. Angithi ngakho lapha kuGenesis. Uthi uNkulunkulu akukuhlanga ukuthi uAdam abe yedwa. Ngiyakubona lokho ntombazane, ngibuka lokho ukuthi bowungena nesikhwama khona buya khona. Sengiyila ngithi lapha, sengiyilana-ke manje. Hamba nami, hamba nami. Ngihamba nawe. Ehhe. Ngoba wayenezungu naye ngiyakubona ukuthi eh awuhlalisekile uzohlala phansi. Angeke ngikwenze lutho. Oh, wow, kanti wo kwabo kuhlela kunendaba. Eh angenza nje lutho mina. Oh, manje ngibuka sesihleti manje. Sesihleli. Kanjani? Uchamile. Sengichamile. Unasikhwama. Oh, isikhwama lesi angithi njengoba ngisho ukuthi-ke mina nje ungangithatha ngokuthi ngumsizi onjengawe. Oh. So isikhwama lesi sizohlala ukuthi angikwazi ukuthi uzohlala isikhathi esingakanani la. Ngiyabona. Thelele into ephuzayo, khululeka. Kusekhaya lana. Okay. Into ey'ncane lezi ezokuthi-ke sizokwazana. Yeah. Get to know each other better. Ngithunywe live manje lokuhlala kwami la ku ya audit. Ngeke kube yindleko. Ilive lakephi le? Hayibe ngomile. Eswatini. Oh, waseSwatini. Ave ngibathanda abantu baseSwatini. Yeah. Bayaphila, bayaphila. Bayaphila. Sengiyawa ngandana. Ha, ungawi sondela nawe kanti ngizokwenzani? Oh. Sondela ukhululeke. Angilumani nje nhlobo mina. Ah, kanjani igama ntombazane u? Unonto. Angike ngicomment ey'ntweni zakho kuma-socials, angazi ubona. Oh, ngiyabona, ngiyabona. Uyabona ukuthi ngizokuphatha kahle kanjani? Oh. Wena sihamba nawe. And ngifuna ukuthi ungisele uDidini. Ngizobona inkosi. Uyayithanda inkosi. Hayi. Ujwayele. Hayi uyaphila yena. Inkosi. So ngisathi-ke kofanele sithole ama-passport awu-5. Oh. Senzele abantwana ney'ntwana eziwu-5. And iyona nto enhle ngami leyo yokuthi akusaphoqi ukuthi-ke manje nikhuleliswe ngoba kuwumsebenzi loyo. Uyabona? Mina ngifika mina sengiphelele. Bahlala nathi. Bazohlala nathi bonke. Oh, uba ngiyabanaka mina. Njengobaba nje angithi ubaba nje uba yileyo i-pillar of strength. Oh. Bekushaya umthetho. Sebathembelela kimi. Akekho futhi omunye. Bo-5. Boba u-5. Angithi ingakho kuthiwe it takes a village. Wena thatha ngokuthi wena uyi-village yalezi iy'ngane. Father figure. Uyabona abanye uma bethandaza nje bethi baba wethu osezulwini. Ngake ngahlala endaweni lokuthiwa kusezulwini lengaseswatini. Uyabona-ke wena uloba. Ngathi ngiyatifaka bengibekisa lokho ukuthi le ihleliwe. Uyabona nje uNkulunkulu ohlele lento. Ba uphi babu wabo uyobatala. Uyazi ukuthi lokhu njani noJoseph wayibuza leyo nto. Lo Josepha lo bekamunye lo mntwana naye angahlali naye ahlala lathi gangeni. Uma ngabe usuwubaba uyabona wena nje thatha ngokuthi u-Abraham. Uyakhumbula u-Abraham uNkulunkulu enza isithembiso kuyena ethi uzoba ubaba wezizwe eziningi. Kunjani namhlanje? Ko Akayena ko ubaba wethu. Ehhe, kodwa ke ntombazane bebangahlali naye labo bantwana endlini. Sekungayo lowo umahluko. Bacedzile isikole. Basafunda, uyedwa lo ucedzile kodwa use-varsity, then laba abanye Bhadala uhulumende, ngabhadala umnyaka wonke. Kuthi nangifika mina ntombazane, kodwa ngifika ngiyaphi, sesivumelene konke, wena bowuto cha la. Cha phela ngithi manje sesila, kusekho ukuthi sibuyele emuva. Angikuthi soze. Sowucabanga kwami sowukhathele. Lokhu Oh. mese ulala ngakephi, because angifuni ukuthi ngilale endaweni yakho. Mina ngiyawuthanda kodwa le side. Because ngiyavuka kakhulu ebusuku. Oh, uyochama. So suyalala. Sengiyalala. Wena uzokwenza njani? Hayi, nami bese ngilala, kodwa ngalokuthi ngikhathele vele sengilala. Kodwa ungangithinti-ke singakashadi. Oh. Umntwana uhleli. Ah, short manje ngaba ukuthi vele ngaba Lala ubhekele uma usuya ekhaya kahle, wakhuluma nabazali, then bese kuya.